Siyabingelela obingelelo baba udokotela baba wesizwe bawujabulile umfana muhle njengekhehlani lomlungu umzukulu wamancengezi. Siyabonga nje kakhulu isupport esinayo abantu akade sinabo 2025. Now we're in 2026. We arrange things differently. Differently. Siyabonga kakhulu isupport. La nawathi ngikhulumele lento le futhi. Lana ngiphethe isikipa esabani. Okay. Ufuna usifundele. Yabo? Sibhala ukuthi ba-4-centric. Ake ngisigqoke. Angeke usana ngisigqoke nje. Okunye nokuye sikhuluma ngendlela. Ba-4-centric uthe babudokotela ake ugqoke nazi into zethu. Sibothi sibonakala kanjani ku social media? Awulayini ke lo igebengu lo. Men in black la. Hayi ngeke. Hayi kanti yini manje le? Hayi kanti yini? Hayi ba-4-centric ke lana. Ya ilokho ihluphile nje vese. Kuseza ishethi lika Owen nalo. Ngiyazi kunjena nje kunje. Ya ba-4-centric awulayini ke lo. Ulayini omhlophe. Uzongena ku Facebook ubhale ukuthi ba-4-centric, Twitter, all social ba-4-centric. Ya kunje. Men in black iyagqilaza lento. This is baba Dr. baba sizwa mhlawumbe ufana umhleje yakhe. Bakithi ake sikhulumeni. Ake sihlukanise indoda enkulu versus umvusankunzi. Baba Dr. is formulated what is called indoda enkulu versus umvusankunzi. Ake sichaze. Indoda enkulu it is 600 rand. Umvusankunzi it's about 80 rand. Umvusankunzi about 80 rand. Ubiza kakhulu 120. That is very expensive. Come to indoda enkulu. Why indoda enkulu is so expensive? Indoda enkulu it comes with what is called ikhotha lamadoda. That is can't break it. Okay, indoda enkulu it is capable of normalizing the augmented cancer in your prostate. If prostate yakho ivuvukala udinga indoda enkulu. If umchamo ublocker udinga indoda enkulu. If umchamo namagwebu udinga indoda enkulu. If umchamo uphuma negazi udinga indoda enkulu. Uyayibona kumehluko uthini? Kanti umvusankunzi into kuya nje kamerweni njengobaba kuphele kanjalo. Ngisho ukuthi wazi ukuthi ukuthi wena awenzi kahle kamerweni kodwa umnomzana hayi ukuthi indoda enye into. Umnomzana uyakwazi ukuthi lapha sikunikeza indoda enkulu zikwazi zonke inkinga zakhe zasekamereni zilunge. I-right not ba-4-centric? Yeah, i-right. Yeah, udinga ke indoda enkulu lapha bengifuna ukuhlukanisa manje abantu bafuna ukuthi bazi ukuthi mebethatha indoda enkulu bathatha umvusankunzi. The answer is no. The answer is how? Ukhuluma nawe nje wena awusafathi the answer is no. Say no. Yokade ubhalisa ingane esikoleni manje usuhlula ukuthi no. Ungathola ngisi-stationary. Ukwazi ukuthi no. Hayi wena isidoma ngeke. Ake ngiphinde ngiqale phansi. Umehluko phakathi komvusankunzi into ye-intimacy versus indoda enkulu ihamba nekhotha kuhluke kakhulu. This is baba Dr. Aphinde ngifuna ukuyichaza ke lena. Abantu abanesifo sikashukela they tend to believe ukuthi bangahamba abayikubaba kwaumakhelwana abanike ibhodlela bavuke ekseni bachofoze la benze glucometer analysis bathola ukuthi ushukela wabo izolo balale kade u14 uyavuka manje u11 okusho ukuthi wehlile kanjalo. That is different. We got what is called glucose and as well as HbA1c. Uma ufuna ukulashwa ushukela with greater understanding, hamba uyokhuluma nomuntu okulaphayo. Angisasho ukuthi lona nje okulaphayo umcela ukuthi uthe ubaba dokotela njengoba ngilanda lesiwasho la noma lo muthi la kuwena bengicela ukuthi ungenze into esibiza ukuthi glucose as well as HbA1c. Noma ngenza iHbA1c siyakwazi thina uestimate uma sibuka HbA1c yakho iyabuya ithi 18. Obvious ushukela wakho u22-24 uphezulu ushukela la. Siyakwazi ukubona ukuthi HbA1c yakho ithi 20 or ushukela wakho is higher than ordinary. You understand? Ilento ekuthiwa ushukela wakho usalawuleki by understanding HbA1c yakho. But asikwazi ukubuka iglucometer yakho rating mase sikwazi ukuestimate ukuthi iHbA1c yakho ithini. Angichazela you may come
kubaba udokotela uthi kade uchofoza ekseni usho lakho uthe 7.1 akusho ukuthi i-HbA1c yakho ithi 8. That doesn't mean that i-HbA1c yakho ingaqhubeka ithi 14 ushukela wakho uthi 8. You understand? Ushukela wakho ube 6 kodwa iqhubeka i-HbA1c yakho ithi 11.5. You understand? Iyona esikala ngayo ubungako bukashukela precisely with greater understanding. Ngenzela ukuthi labantu abayakholela ukuthi bazozilapha bona emva kwendlu ushukela no akunjalo. Nanokuthi ke enye into ofuna si understand i-allicin ne-quercetin very important ekulashweni komuntu kashukela. Allicin and quercetin imithi elapha umuntu more likely ayibe nawo ama traces allicin, quercetin and aloin. Lawo ma biological chemical properties abaluleka kakhulu ekutheni umuntu olashwayo ushukela angareach into esibiza ukuthi pharmacological siyahluleka ke futhi pharmacological interaction. Ngifuna ngikutshele yonke into kanti ubhalisa ngathi izolo esikoleni manje namanje isitationary awusithengile kwalapha futhi uvuka ukukhala kwale phela. We are concerned about pharmacological interaction emzimbeni we-patient. Ngobani na? Ima izolanda umuthi kubaba udokotela, he or she said to me, baba udokotela nginoshukela. Ngalo ndlela ulanda imithi kashukela. Yena uzoba ne-tendency or ne-mindset ethi njalo umelande umuthi kashukela kubaba udokotela. Kufuna hleze enikwe mhlambe asithi unika i-Lotus tonic. Meke ngamnika i-Lotus tonic over a period of 12 weeks ngeke isasebenza. Why ingasasebenzi? Usene resistant. Why ne resistant? Because if pharmacological angisashuthi saqhubeka pharmacological interaction. Mina angizovula isikole ngoJanuary. Na uyawudlula bengifundisa namanje ngiyafundisa. Okay, into enzekayo ngesikhathi ufika kubaba udokotela usesazi ukuthi unoshukela. HbA1c yakho sesiyenzile, glucometer yakho siyenzile, triglyceride siyenzile, LDL yakho siyenzile. Sesiya understand ama platelet siya understand, ESR yakho siya uyayizwa kodwa lento wena. Usangilalela. Kade usangilalela. Lalela ngisazoshaya sesakho futhi ngiyadlala yayishaya sisakizomba le. Kodwa amazumba makethi. Yazi amazumba afuna ngaba hola impesheni ukuthi mambe. Kwakuthi nje uhulumeni akawaniki i-O350 nje ukuthi nje wena unika inyuka yokuba izumba. Nama outhi ashaya amazumba funa ngaba nokwa O350 bokuthi bashaya amazumba. Phela nje. Uma ukhanda izumba u350 ezumba u350 ukuthi izumba likhona. Funa niholele ukuthi ngishaye idalwa zahulumeni nina. Okay, asibuyeni asizela. Uthi baba dokotela uma ukuthi uze kuyena ngenhloso ukuzolashwa ushukela. Awuzothi uma uthumele ingane kulandela ushukela ihlezi inikwa umuthi owodwa. Izathu saloko ukuthi umzimba wakho uzorisha i-resistant. Ibangelwa yini la i-resistant? Ibangelwa into esibiza i-pharmacological interaction or umzimba wakho usudiveze i-intolerance esibiza ukuthi is a drug intolerance behavior. Ayisenzeki ke emva kwalokho awusezokwazi ukuthi umzimba wakho uqhubeke nale treatment. Ofuza ukuthi mina uma ngikunike namhlanje i-Lotus ngizokunika i-Lotus nginika i-Lotus uma usubuya sekufuneka kunika i-Herb 16. I-Herb 16 it has tilted ingredient. Uma ubuya ngikunike i-FDR proactive it has tilted ingredient. Ngalo ndlela sizokwazi ukuthi mase kushaya u6 months sengikuthatha i-HbA1c nguthola umehluko. This is Babu Dokotela. Bakithi, this is Babu Dokotela boyiswa zibojalo ufana umthetho ekhehla emlungu. Lento izoziqeda izinyanga zakithi angiqale phansi. Lento izoziqeda izinyanga. Isiyanda isibalo so mama no baba abasekhulile abangabafundisi abazinyanga abangabathandazi ekuthiwa bahlaselwe istroke. Istroke asiphumi kusathane. Istroke asiphumi edemonini. Istroke asiphumi kubathandazi. Asiphumi ezangomeni ezinyanga. Lo nyanga enithi nikwazi ukushaya abantu ngestroke niyayipromote. Ayazi lutho. Ayinamali. Ayikazithenga ngisho imoto kulonyaka. Ingane ayidrive. Zizaliswa abafana ngokuhlukahlukana.
kodwa nibhizi thathana nabantu manje yeka nokupromote abantu abawodoti angichaze le stroke lento izosilimaza kakhulu by far. Why am I saying by far using far? Sinento esibiza ukuthi i-GLP type 1 glucolic peptide emzimbeni wakho type 1 the more it drop siba nenkinga ye-LDL yakho ikhuphuka kakhulu, triglyceride yakho ikhuphuka kakhulu, mase kuzothi i-GLP glucolic peptide yakho ishona phansi kakhulu, you are more likely ukuthi uhlaselwe i-stroke. Awuthakathiwe, we are more likely ukuthi uhlaselwe i-stroke. Le nto engikucelayo, I'm not begging people ukuthi abenze kubabudokotela. I'm nothing. Hambani ke ezikhungweni la nizosizakala khona. Nifike nibatshele ukuthi hayi bo ngenzami. Nangu baba udokotela bo umfana omhleje yakhe. Uthi ake sicheke into esibiza ukuthi i-LDL triglyceride. Ukuthi ngabe iyona yini ngoba i-triglyceride yomuntu the more ikhuphuka khona yenza i-LDL yomuntu the more ikhuphuka more yenza into ebalekile that triglyceride drop that LDL drop you understand mase sizoba ne challenge njengamanje akukho liquid ukwenza i-GLP test because it's just a special enzyme that is very, very rare, complex to test. But most likely at the age of 40, iyaqala iyadropa i-GLP yakho. That is why kulula at the age of 55 ube ne-diabetics because i-GLP yakho, it's one of the enzymes that are doing fortress emzimbeni wakho or protection emzimbeni. Iyona ke isuke iqhubeka yehla. Ngalondlela lezo zinto lezo sizodinga ukuthi sithumele abantu ezikhungweni la kuzokwazi abantu ba-check khona. Ngoba uma uza kumina ngizothatha imali ngizokucharge mina. Kanti mhlambe ubuzoya kwabanye abantu abazokuchecka mahala. Yeah, ake siphume indaba zasemaklinikhi singenene. Ngiphethe untombi kaYibhinci. Untombi kaYibhinci phethe nje untombi kaYibhinci. Ileli bhodlela leli. Untombi nje kaYibhinci leli bhodlela. Lebona ibhodlela leli sithi untombi kaYibhinci. Ngizofuna ukuthi ikuhlukanise untombi kaYibhinci noDumba kaSibumbu. Uma lento sithi untombi kaYibhinci amafutha lawe ngwanikeza umuntu osuke eyishimana phela lamafutha ngo-1000 angikho ke lapho ngisekutheni pho yini kube khona into ekuthiwa uDumba kaSibumbu phinde kube khona untombi kaYibhinci. uDumba kaSibumbu bese bekhuluma ngalesa plantation leya asobeyisebenze angazi basobefake nenye kanti mesikhuluma ngalana sikhuluma ngento eyakhiwe ngezilwane ngamafutha eswaziyo ukuthi amafutha ezilwane amafutha emvuba wasalanga la awumkhoma wasalanga la opiyana wasalanga la amantindana wasalanga la amafutha engazi ukuthi uma ngiwafakile azongenzela lento engiyifunayo. You understand? Ingakho ke kuhlukileke mase kuzoba ke ikhombo yakhona uma uthi kunomuntu onenkani inansi ke ikhombo yakhona ke usuke uno 1500 ngizokunika le khombo mina ngo-1500 le uyayikhotha ungaloku ngifonela ukuthi lena nje uyayikhotha nje ukhulume nomuntu ake ngiyikhulumele yabona lena uma uyikhothile uma usufonela umuntu noma ngabe ubenxaphile ekseni uzothola into yazi ukuthi uvesana ungifonela uma usuthi awubebini kanti indaba wenzani lapho bese hamuza uthi into yazi ukuthi uvesana ungifonela uphinde futhi umbuzo uthi ngibuza ukuthi wenzani lapho athi angenzi lutho umbuzo faka iphente enjani yini uzokwenza lamanga faka iphente enjani shathe ngifaka iful namanga overs usuke kuyile just uplay around ingqondo yakhe kusuke kuyilento lena uma uyikhothile into yenza ukuthi umuntu athambe ezele aphendule yonke into oyifuna the way wena ufuna ngayo umbuzo into omsangani kusuke kuyilento lena lento ke kukhona okunye kwenza ngeke ngikwazi ukusho ngoba i-channel yami ngaphazamiseka ngeke ukuthi uunderstand ukuthi umehluko ke laphathi kwaNtombi kaYibhinci kanye nalo Dumba nikhuluma ngayo ikhombo yakhona ke sikunika enento engifuna ukuthi ngiyifundise futhi njengoba abantu bezothatha uNtombi kaYibhinci ibhodlela lakhona ngifuna ukubafundisa ukushela mina ukuthi kushelwa kanjani bafundise nje u111 ngabe ngeqiniso bafundise ukushela. Yeah, this is Baba Dodela. Uyabona ebunyangeni kunenyanga ekuthiwa uZikode. Nyanga nje uZikode ayindoda eright nje ikhululekele balivamise ukuyidlalela ke nezinyanga nje nomzimba ukhala imali kanjani indoda eright le but ngaba right kuba right but ulwaze nalo it's too deep angiphinde ngisho
uzikode angaba right ukuba right but ulwazi analo is too deep. Mina ngibona kanjani umuntu onolwazi mina menginyathela la sanyathela khona wadlula yena usuku deep kumunjalo. Uma mina nginyathela wena la usunyathele khona waphindwa survivor sakufica kule ndimi deep. Uyabona ngitheme ngijomba umfula ekuthiwa iSouth Sukuru. Kathi ya inyanga ejombe lo mfula ngiyirespect. Inyanga ekhuphuka intaba ijawela zodundubala phezulu ngiyirespect. Inyanga efika eChiweda ngiyirespect. Ngikhuluma mina ngoZikode. Ngikhuluma indaba nasezinyathelile. Akodwa umuzo okhuluma ngaso lana. Uyakutshela nje ngokustart nani kodwa ngeke akutshele ngalento la. Inyanga enyathele lapho uyena ke loyo. Inyanga edle udusty waseRumpi. Iwudla udusty uphinde kube mnandi ugcina usumnandi uzusho ukuthi udusty yazi udusty waselilongo mumbi unolwala umnandi. Yeah. Uzikode ngisho ukuthi yabona ngitheme ngifika lapha ngathi ya le nyanga le into embithini ebunyangeni sigcwele amasimbe emqaleni asizithanda ezinye inyanga sizibona kuyithini esingcono bona kuyithini esingcono wena uhlezi uzibreaker wena kanti kunenyanga ezinye sezineqiniso kunami and nizikhulumele lezo nyanga as much as kuyizinyanga zikhuluma anginamsebenzi ukuthi mina abantu bonke bangakuze ukuthi bangenze mina ngisebenze lona mina ngikhuluma ukuthi unento lezi zinto mina ngithi ngiziphethe ezibhale eplangweni zabhalwa kuyena eplangweni eqala. Mina ngiyalela nje lela plangwe yena useliphethe akangitshela ukuthi babudokotela uzobuya neplangwe lapha legebengu ezobe kubhalwa khona yonke into buye nalo ke lelo plangwe engisho ukuthi asingakhuluma nje lokho singavimbelani umsebenzi le nyanga ngoba ngitheme ngujombe South Sukuru ngathi inyanga eSouth Africa inyanga engiyazi ejombela uzikode mina ngiyayizwa nje eMozambique anginankinga ukujombana ngizofika ntambama kodwa ngapha hayi ngeke khehla ngeke khohlo sifike lapha eRumpi abona ngikwazi ukuthandaza kodwa ngithandaza ngenhliziyo ngathi yabo la izokwenzeka lento la safika kuwe itruck eqhamuka eTanzania okay iTanzania is making a lot of money eMalawi my goodness kunqamuka ibridge eliza eSouth elizot abakwazi abantu baseSouth ukuya eNorth ama-truck ahlukene akwazi ukuya le akwazi ukuthi iTanzania it's selling fuel to Malawian government ama-truck convoy qhamuke eTanzania one of their truck capsized loaded with petrol. Guess what? I-traffic ebilaphayana ibiyenele ukuthi le truck imisha izoshisa nalama truck esinawo la kushe nathi la sirosteke njengamagundane. The best thing to do ukuthi sijombe soziphonsa phansi eSukuru Reef ngoba nakhona umfula ubugcwele. The best thing to do ukubulawa amanzi ukubulawa umfula. That was going to happen. Engisho ukuthi shaya umthanda zomncane ngathi izokwenzeka lento. I-truck petrol igengqikile and labantu aba understand abanandaba ukuthi kwenzekani babona kunormal ngathi ya this is it ubunyanga ke lopho yeah bakithi ake sikhulumeni ke lento la laphana ke ilana ufika uthola khona into ekuthiwa Dr. Chikusu uma udlula iRumpi uyayishaya usuqala kune construction lapha eserious umusu usuyaqala uyakhuphuka awukhuphuka uzofika eJawela lapha iJawela kunedolobho la khona uzofika eJawela ilapho ke lo msangano ngempela uhlanya kuphela hayi lapho ke lo ndoda le area 51 area 50 kuno Dr. Elilongo kuno Dr. Ngomani indoda leyana oya kuyona ngoba usazi istory sakho yena uzwa ngawo ukuthi akadluli lapha kodwa umuya uDr. Chikanga eRumpi yena umehluko wakhe ucharismatic kakhulu is happy to show you other things azenzayo you understand kanti lekhehla lele lana elilongo area 50 alikutshela ezinye izinto wena usho lonto ligcine lapha liqhubeka kanti into engiyithandile loya oseRumpi ukuthi uyakutshela nanezinye izinto ezinye azenza athi mhlawumbe ungazithanda yini uloko ngeke ukuthande lo bese kuba kuwena ke and into engiyithandile ngaye lo mkhulu lo oselilongwe akakuhloleli loyana kumandatory
ukuthi aqala kuhlolele kuze ukuthi uma ufika as a South African ekuhlolela ukuhlolela ngo200 wethu okushuthi ngokwelokishi la khona ukuhlolela ngo20,000 kwachazi 20,000 kwachazi azokuhlolela ngawo okushuthi wena uzomnika u200 ukuhlola lokho into engenza ukuthi sibe kwibhayi linganani ningafikela lapha abantu abanifaka ucicana yeah this is Babu Dokotela. My exploration is yours, my data is yours. I have emptied into engizitholele eMalawi. I'm emptied inyanga benilifuna inamba zazo nginikile Babu Dokotela. Ngicela usensele number now for WhatsApp 0636898922. Thank you very much.